namandla emncane mandulo namanje sesekhona iziphiwo zabantu asoze zaphatha leyo mbani lapha Khehlelezi waze wawusizwe wawuphilisa abantu emandulo wawuphilisa abantu emandulo inkosi impela siyavuma Khehlelezi wayivula ingqondo Good morning South Africa, siyanibingelela yonke indawo lapha enikhona. Magaga sethe kukwela seJohannesburg, siyabingelela eNewcastle, eWarden, Harrismith, sanibonane eMaritzburg, sanibonane eHowick, eScott, sanibonane kwaZulu Natal, sanibonane eLundi, olumahlikahlika, sibingelele eMtubatuba, sibingelele kwaMaphumulo, sibingelele eStenga, sanibonane ithandwa zami, ithandwa zakithi, nibahle lapha enikhona wonke umuntu njengamanje ovulile. This is Vuma 103. Igama lami nguDokotela uKhehlelezi. Kumhla ka7 kuFebruary sisho kanjalo sesingenile phakathi sithi the healing hour. Sesiphakathi sekunjalo bafethu ngindumandumane edume ezizweni umhlaba wonke. Nondela mzimba bheje mfazone empandla. Hliziyo zamadoda ayibomvu nabasethethe nabasenyimbane. Mkhonto kwasikazi intaba ikhala amanzi dictionary. Intaba ithi umndeni. Sanibonane ekseni kwentaka kumsombuluko 2022 mhla ka7 kuFebruary. Sibhekela phana ke kumhla ka12 kuFebruary esizobe siye emanzini sithi khona wonke umuntu sehlela khona echibini lokuphila. Sanibonani yonke indawo lapha enikhona. Sibingelela base Eastern Cape, sibingelele njengamanje abase Potchefstroom, sibingelele emzinto, sibingelele kuyo yonke indawo eMbumbule, eFolweni, sibingelele eKokstad, eMontelife, eGote, eMount Frere, eDolophu, eMthatha, kuyo yonke indawo Eastern Cape, eCape Town, eKapalodumo, lapho kufinyelela khona iVuma 103. Sithi nina nithandwa zethu, angihambi ngedwa ke ngihamba noNgizwe, umfoka Mchunu. Sawubona bhuti. Ukhuphuka ngempela ke ndumandumane mfana wakithi, ukhuphuka ngempela ke Professor Khehlelezi lapha kuyiVuma 103. Na kanjani ke sesingenile njengoba ke ngena ngaleli khiya ke uDokotela khomisa khona ngempela ukuthi njalo makumsombuluko into ebaluleke kunazo zonke ukuphila. Mangabe isonto lakho liqale kahle na kanjani ke liyophetha kahle. Kubalekile ke ngani zakwethu ukuthi kuzo zonke into obhekene nazo wazi ukuthi we are in the healing hour with Dr. Khehlelezi. Nongizwe Mchunu kuyiVuma 103. Noma ngaphesha kwezilwandle nomzwangedwa ufisa kathi ngabe usekhaya. Usekhaya uzwa amaphimbo abantu abakhuluma isiZulu njengawe, abakhuluma ulimi lwase-Afrika, abaneyinkinga zasekhaya eAfrika, hayi ama foreign problems. We don't have international problems, we have local problems. Ingakho ke nje ngoba silapho ke nje ke bokuthi ayi Khehlelezi ayikathi ngibuka lapha mfowethu ayi umhleyithombeni ayi Hawu indoda yake ngcono lapha eyithombeni lapha noma ukhwalile camera hawu mfowethu indoda yake ngcono yemuhle sidala mfowethu vele ngiyabukeka mina ayi kodwa eyithombeni bengeke ngingabi nabafazi abawu4 ngekhomo ushembe savelela ukuthi uNkulunkulu wasephela kodwa ngempela bafuthi bazuye suhlala hayi hey sanibonana ekseni bomama, sibingelele mama bomthandazo, sibingelele baba abahlonishwa bethu njengamanje abasilalela befundisi. Sithi egameni lenkosi uJesu ekseni siyanibingelela. Hayi singcomile le ungizwe, sivumile ukuthi hayi cha mfowethu umuhle. Hayi indoda kushiwo kanjalo, indoda inhle ngeenkomo zayo ngizwe. Ngikufundisa isiZulu ke manje. Indoda inhle ngeenkomo zayo. Akushiyo ukuthi insizwa inhle kuthiwa uyabukeka. Hayi Vuma mfowethu yeah nginomzimba omuhle, ngime kahle, nginesmile esihle, osisi bayancoma nje bathi cha makalilitha wakhe utha ngenza indlela ukuthi abadlali bebhola bahle hayi imvamisa nje uNkulunkulu akakumbona ukisimadola wena hayibo akashawa imoto abamjika phu hayibo
0659337172 0659337172 inamba yo WhatsApp njengamanje lapho ozongithola khona ngifuna ukubona ukuthi obani ngithi mangithandaza ngene nabo sibheke emthandazweni sibheke emkhulekweni obani sizothi masithandaza singene nabo 0659337172 0659337172 0659337172 inamba njalo njengamanje ozosithola kuyona sibheke emthandazweni sifuna ukubona ukuthi obani siyothi masingene emthandazweni singene nabo kungenzeka kunabantu ababaleke kakhulu okufanele sithi masithandaza nabo sibe siyababala emthandazweni wethu ibona ke laba njengamanje abazosenda ama voice note wabo obani esiyothi masingena manje emthandazweni singene nabo 0659337172 0659337172 obani njengamanje abathi Khehlelezi sicela ungene nathi emthandazweni obani njengamanje number WhatsApp beka inkinga zakho ukuthi umthandazo invite sikuthandazise sifuna ukuthandazisa wena sifuna ukuthandaza inkinga zakho njengamanje ake sibhijime siye laphana singene nje kwezakithi zasezayoni masivuke ekseni sivuka ngalomhlabelelo wena usasend ivoice note yakho ungambheki umngane wakho njengamanje usekhaya wena wazi usizi lwakho ukuthi lumi kanjani wena njengamanje owazi ukuhlupheka kwakho inamba ithi 0659337172 Othi sufikile uzamcolo wamemezelwa uNowa uzokhumbula ke eBhayibhelini uthi uNowa uma ekhuluma uthi kukhona uzamcolo kukhona imvula enkulu ezayo ezobhubhisa isizwe abamlalelanga abanye bamlalela uzokhumbula eBhayibhelini ithi iBhayibheli waqala yena nezilwanyana wathatha izilwane zakhe ayifaka emkhunjini abantu ababefana noNgizwe abafunanga umlalela babona uNowa angathi uphithanola ingqondo ekhanda bathi Nowa wenzani uthi lalelana uJesu sekhulumile uthi khona izulu elikhulu elizayo yazi kunesiprofeti othi mawusisho kubantu abantu bakuthathe kancane bathi hayi lo muntu usedinga amaphilisi manje for example nje uNkulunkulu mayingakhuluma manje kusasa avuke send message ayisende ngoNgizwe kunabantu abangeke bamlalele uNgizwe nje bathi hawo seqalileka ngeke siyilalele leyo nto kanti abazi ukuthi izwi likaBaba uNkulunkulu likhuluma kulomuntu odelelekile abantu abangamlaleli kanti yilesikhathi uNkulunkulu ekhuluma ngazi noma Ngizwe uyangizwa yini lento engiyishoyo Unjalo mfowethu nje mina nje ngiyafana mina noNowe kulesi sikhathi samanje. Nakho ke. Mina ungiphathisile ngiphethizwe. We mame. Ungilalela. Anifuna ukungulalela kodwa ngenza izinto zenzeke. Imkhulu ezweni ngiphethizwe ngilikhona fayela. Manje ke thina no sinebhadi nje lokuthi senze into enkulu singalalelo. Hawu Washo futhi ufika uzamcula ukhumbula ukuthi lapha noNowa waba necabinet yakhe futhi. Unowa wangena nobani emkhunjini Necabinet yakhe. Wangena nomndeni wakhe izilwane ezinye icabinet yakhe shuthi icabinet yakhe izilwane nezinkulumo Yabona. Hey Awali yathi zoye exhibition iParliament semlandweni leyanto isemlandweni. wena noNowa naboshwa Abosho no. Hayi ngabe khona amajele qala obulawa. Ha. Akabulawanga. Indaba engabulawanga. Wagcina shone ebhodi. Uba. Wesho agcina shone kubaphi. No. Baba. No kuzabayeke sihlaziyele eBhayibheli Ngizwe ngoba labantu laba kugcine ukukhulunywa ngabo kodwa siboni la iBhayibheli ikhuluma ngokuthi ushone nini umuntu. uMoses nje lo wayephethe induku emlingo wagcina ephelelepi. Phala inkinga ngofisikale sithi amale 1000 years kanje. No mfowethu uyabona nje kusafanele bethi ikhulunywa izolo ngeke ngezwe kweminye emsakazo ukhulula ngale ndaba umfundisi ekhuluma ukuthi wayethwele uthe mayethwele lo mfundisi and then he decided to quit wathi yena usezele kabusha mina according to my knowledge Ngizwe mawuthwele ngempela lokho kuserious lokho akuchazayo forward ever backwards never mawusu decide ukuyeka ukushona kwakho. Abantu abahlukanisa istory sokuthi umuntu uyabhala incwadi nanokuthi ungasixoxela umlando into wayibona komunye umuntu noma into owahamba wenza research nento wangena kuyona. Thina ngokwazi ukuthi mawungenile kulento akuphumeki mfowethu. Once you decide to quit ikushona kwakho lapho ngoba usuke sewunama sacrifice ukuthi maybe njalo ngenyanga ngiyahlaba inkomo njalo ngenyanga ngiyahlaba inkomo. Once you decide ukuyiyeka lento ikufa kwakho. Kodwa ke isikhathi siningi ligama lokuthwala liyafuneka samahamba mesiliyeka ngoba selisebenzisa kakhulu njengenhlamba yabantu abavilaphayo
ukusebenza abafuna ukusebenza umuntu nje ojulukayo noma ubusiswa uNkulunkulu wakhe uthwele nango izandla zakhe esebenza kanzima bese kuthiwa hawu uthwele ibhakede yabo. So ke leyo nto leyo the more we talk about it because kwathi ubaba ongizalaela lemsakazweni ukufika lento kuthiwa ngathi mina fica ubaba lapha nokuthi hey mina sengiyawazi ukwenza ukuthi mina ubaba kanjani usho ukuthini wathi hayi akade ngichazelwa amaphoyisa axwayisa abantu akhiphe receipt ukuthi kuhlanganiswa ukuthi amaphilisi lawa abagulayo abacox uzoba yilona ngawathi cox the KFC bese u-ABC bese kuzothi yonke lento leyo manje bese kuhlanganiswa nespirit nani uthi buka lawo uthi abantu bathanda kabi uma ubathuma into enebhedayo. So manje the more we talk about these things about bathwala lena is the more we encourage people to swear each other. Kodwa mfowethu khona into engingayikhuluma Ngizwe. Yabona kule topic athi khulunywa izolo because it's one of the topic a trend down namhlanje umfundisi omunye komunye wemsakazo emkhulu bekhuluma izolo ebusuku no Lucky Nkosi. Mina ngithi mfowethu angikhumbuli kunomuntu wakithi omZulu noma umXhosa noma uyini wase South Africa owenza izinto zala befundisi isikhathi esiningi abantu abazenzayo lezi abantu laba bobuya ngaphandle 1 umuntu wase Nigeria 2 umuntu wase Ghana number 3 abantu bangale bonke ababuya nalezi zinto kulamasonto uthola ukuthi kuthiwa fire noma uthola ukuthi kuthiwa ini bagcine sebe recruiter laba bakithi bahambe nabo le they end up not making isonto as indawo yokusonta but kusuke sekuyi business indonga longathi uNkulunkulu ufuna passport onjani exactly uthi umthola uNkulunkulu zonke lezi exactly zonke lezi zinto zigcina sezenziwa le bayasuka laba bakithi la bayozenza lezi zinto le bese beyabuya nazo lezi zinto la bese zenziwa mina ilampe ethi ngisho khona ukuthi isonto ungabona nje sekuqala kuthiwa esontweni sicela ukubona ozonikela ngo200,000 akasuku esontweni igcina sekunendawo kuthiwa la ama VVIP la ama VIP la sakuyi business leyo ekubeni umfelokazi wanikela ngamafadi ngamabilo yena owazi isibusiso senkosi yangalolu ngoba phela kwayizwaphi leyo maqinga hayi ikhona la inkuzi emnyama emlombomvu yini na lana lento ekhombisa ukuthi umlomo kaJehova kaweyi futhi ufuna lokho kusenhlizweni ngoba uphela kwakhe laba abantu abanikeza bethola ngamabhakede befuna ukubuka umoya omubi loyo osubuye wabuya futhi ngoba nalezi zinto ezizindala sazenzeka laphambilini kule ncwadi lena kuthiwa iBhayibheli ikuthi mfowethu ikhona into engayithandanga izolo makukhulunywa izolo ngendlela sokukhulunywa ngayo kukhulunywa in such a way ukuthi inyanga sezigoqa ndawonye lapho abantu kunento abangayinaki abangayirealize mfowethu yabo lo mfundisi uthe mayikhuluma izolo abantu bakithi njengamanje bayabalekela ubunyanga bayabaleka isintwini bathi vele ama cults enziwayo izinto ezokunobuthakathi witchcraft okwenziwayo asihlukaniseni phakathi komuntu othwele nenyanga ezisebenzela nje isiphiwo sayo that is why next week kuthiwa impela Khehlelezi zifuna ungene nalomfundisi mina angizomtshela umfundisi angiphikisani nalento eyishoyo ake siyibeke la ku Khehlelezi mina mfowethu iqiniso lithi angikukhulume lokho mfowethu namhlanje abantu bakuzwa mina 50% ngiyakholwa ukuthi uJehova uNkulunkulu wasifele siphambane 50% but u50% ngiyakholelwa futhi ezintweni zakithi isintu zakithi ukuthi naye ushaka wayikhona imithi yayenziwa kwaqaya imithi 50% ngiyakholelwa ukuthi uJesu umsindisi wasifele siphambane of which u50% uzongibuza omunye u50% uphi ngoba umfundisi hayi phela ngikosho mina ngimazi uJesu iqiniso yilelo nje ngithema ngizala ukuthiwa ukhona but angikho sure into engiyaziyo ngazi izithunywa ezifike ikhulume nami nako futhi engizosho ngithi isebenzisana nedlozi lakithi idlozi lakithi elifika nalo likhulume engekho sure ukuthi uJesu kahle wayengowapi ngiyakhumbula elinye ilanga ngihamba ngize ngiyofika eEgypt lapho kwakwenziwa khona iresearch ngifuna ukuyobona indawo la uJesu ayihambela zona right akazi uJesu nange one day kuthiwa wagibela ibhanoyi wazofika la eAfrica hayi kuphi la ehambela khona Ngizwe ukhulunywa ngoJerusalem no Golgotha no North Africa akho sho lodwa lazi nakho ungahle umfana wakhona le kwaIsrael nansoke kodwa ke thina no David kodwa thina ngendlela iBhayibheli mina ngilithatha as a motivational book not as a holy book
because there's nothing holy that speaks to an African man. It was used as a tool to oppress us. With no offense, impela bengabi offensive thina gcinene siyahlaziya sikhuluma iqiniso mina ukhumbula ukuthi ngikubambe kokubili and mangikubambe kokubili manje ngizama ukuthi manje abantu bangaphumi begcina sebethi ayikho lento edlozi begijima sebeyangale no asikubambeni kodwa ngedlozi la kwaJuda kula kwaJuda uyabona mina ngeke ngithi mina uJesu mina ngithi udlozi lemizi yonke indoda yabafelokazi 086 10 300 ake sibone ukuthi ubani uzosithandazela namhlanje 086 10 300 086 10 300 sicela umuntu ozosithandazela namhlanje asivulele ngomthandazo 086 10 300 086 10 300 ubani ozosithandazela namhlanje asivulele khona ngomthandazo sicela umuntu ozothi namhlanje Khehlelezi ngicela ukuthi ngithandaze namhlanje 086 10 300 vuma sawubona Hello Yebo baba kunjani Yaphila Yes sifuna umuntu ozosithandazela baba usasala usuhlala emthandazweni Baba kaNkulunkulu waJesu Kristu uNkulunkulu ngcwele ngiyakholwa namhlanje kuthini Sesiphilayo ngiyakholwa wonke umuntu obhekene nesikhathi esinzima wonke umuntu obhekene nethuna wonke umuntu ozokuhlanganisa ngahlangana uNkulunkulu ngazi ukuthi ngathi sonke isikhathi isikhathi yazi ukuthi before sizalo impilo wayazwa wasibumba impilo yesomama yazi ukuthi nesupport impilo ngikholelwa wonke umuntu oshanda njengamanje wonke umuntu oshayela isonto ukuthi uNkulunkulu ngcwele uNkulunkulu wami usathana aqhubeke uzoza uNkulunkulu ela khona aqhubeke ngoba already sesibuzwele la akunenkinga uNkulunkulu uyeswa nje aqhubeka akakhele time aqhubeke nje thandaze nakho nje asipende noma i-hour nje sibiza thina sisichabaza nje nempilo laqhubeka uzoza nje ubona inamanga yini alright topic yanamhlanje esikhuluma ngayo sikhuluma ngokuthi angazi noma sizoya kuma voice note yethu kuqala siye kuma voice note yethu kuqala ake siye kuma voice note then masibuya lapha we introduce the topic of the day sibheka ukuthi sikhuluma ngani hayi impela mkhulu ayisesohlangana ngeweekend impela sima respect sithi mkhulu siyakhuphuka siza lapho emahlabathini mkhulu ngomgqibelo nje Saturdays so besilapho mkhulu so besilapho enkonzweni mkhulu siyeza mkhulu siyeza sima respect siyakhuphuka ngempela Amen mkhulu amen ngikamla molo mfundo ngababheki hayi lokho uzathandaza ngale uzathandaza kade ngimthandaza umthandazo yanqamba mona uzwa thina yabonga mkhulu qhubeka sesichabaza la amen mkhulu ekseni ngiyabingelela istudio ngimlalele kuvuma FM ngicela mkhulu ngithandazise kuvuleke nje izinto zami ziyala impela nje ukuvuleka cela nje umthandazo wakho mkhulu uthi ngithandazise kuvuleke nje izinto zami ziyahlangahlangene nje angazi kwenzakalani mkhulu sokhetha mkhulu amen nibe nosuku zivalekile Amen mkhulu ngisanda ukubingelela istudio nakumacingwane president wethu amen mkhulu sengikhathele manje ukuphupha mkhulu ngaze ngagcina sengifika kuwena class WhatsApp anamlo eChurch. Good morning mkhulu mkhulu umqondisi lo wakwamonakala umfoko wamashiya segoli okwamanje ngisesasula emsebenzini mkhulu ekseni nje ngicela imithandazo mkhulu phansi komsebenzi nakumndeni wami mkhulu ngicela imithandazo mkhulu bakhulu abantwana bami
simangiphumelele empilweni mkhulu. Right, siyabonga kakhulu ngama voice note eswatholile phana. This is Vuma 103. It's 27 minutes before the hour of 5 in the morning. It is a Monday, the 7th of Feb 2022. My name is Dr. K. Yes. All right, the topic of the day, Ngizwe. What's the topic of the day? Oh, wow. Yeah. What about you, Nomkhwekazi wakho? Uyishiya yona. Ngoba kunensizwe ethola ukuthi ayizwani nje nomkhwekazi wasekhweni. Vele kunjalo. Kusuke sekudala yini lokho? All right, usekhulumile umfoko amaqingwane lapha uthi itopic yanamhlanje ithi yona yini le ekwenza enza umakoti nomkhwekazi nomamezala wakhe bagcine bengazwani. Yini? Ingoba umakoti ukhuluma kakhulu, ingoba umamezala ukhuluma kakhulu. Yini lena edala ukuthi insizwa igcine ingazwani nabasekhweni nomkhwe wakhe. Am I right Ngizwe? So, sifuna ukwazi ukuthi according to your own opinion, wena yini le obona ngathi igcina ibakhathi. I know ukuthi abanye bathi hayi vele lo ufuna ukucontrol indoda yami. Umama ufuna ukuyicontrola and I understand ukuthi ke kumele kube nomuqa abanye abazali thotha amaphutha abawenza empilweni usefuna ukwenza ama fat patterns ngengane zabantu. Uzofuna ukwenza ukwenza ama corrections ngengane zabantu usefuna impilo yakhe yamhlulayo usefuna ukuyiphilisa abanye abantu. Right, yes, ake sizweni abantu ukuthi bona bathini imbono yabo ethini. Kungenza ukuthi nawe uthi I had the same problem. Ubaba wengane zami sagcina sihlukana ngenxa kama wakhe. Yonke into ubaba wengane zami bethi mayenza la ekhaya afuna ukuthi aqala uconsulta kuma wakhe. Angaboni ukuthi semdala. Mama bayibulela imizi yengane bona behlele emzini yabo. Bayibulele. Uthola ukuthi umama usekhaya utshela ingane yakhe ukuthi mntanami makungathi uyahluleka lapho shiya phansi la ekhaya indlu yakho isekhona uxoshiwe. Uthola ukuthi ugcine ngasazwani nomkhwenyana wakhe ngoba uhlohla ingane ukuthi mntanami la ekhaya uxoshiwe obuya akhohle ukuthi hey umuzwe intombazana lo kufanele abekezele. Kudala babebekezela bona. Sifuna ukuzwa ke ukuthi yini le egcine enza ukuthi bengasazwani. Ake usitshele wena voice note ungasendela voice note usho ukuthi cha mina into engiyibonayo ngibona ukuthi into enza ukuthi ngingazwani mina nabasekhwani lami ingoba ngineqiniso kakhulu. Uma sengiphuzile ngiyinsizwa ngivele ngiqonde ngqo ngoba nje ngiyabona nina ngalobola inkomo zami la so nje angifuna ukuzwa ngani. Ngifuna ukuzwa ke ukuthi wena wakho umbono uthini kuvuma 103 enambeni ka WhatsApp ethi 0659337172 0659337172. Akusitshele wena ukuthi wena ubona kanjani ubona kanjani Tombazana iyadelela ithemba bakubo noma wena uyadelela uthemba ukuthi uma wakho uzokukhulumela njalo before wenze any decision ekhaya uqala uconsult uma wakho uqala uconsult ekini yinini la wena ozenzela khona izinto zakho noma umbuzo uthi yini le ebanga ukuthi ugcine umkhonyana wakhe engasazwani noma wakho yini abayibanga kakhulu uyafisa ukuthi kube nepeace bakhona kodwa imistake enkulu kakhulu noma into eyenzeka 1 no 2 no 3 awukhulume nathi njengamanje ku 0659337172 0659337172 ake sikunike ingoma emnandi kakhulu lapha na ke ka Eyenza Ntanzi. Uzokhumbula ukuthi ngomhla ka 20 ku February sizobe silapha endaweni yase Johannesburg lapha sizobe sithi thina ziyobe idilika indonga sase Jericho sizongena siKZN singena simema bonke abantu abasuka eMpumalanga simema bonke abasuka eCape Town abasuka eMnambithi abasuka eMaritzburg sithi sonke nasinyukeni siyolontsha ibranch entsha ye-MMI sicela sonke nisibhekeni khona eGoli lapha ngase Gandhi Square ku Standard Bank building sobe sikhona lapho asizwe ingoma ka Eyenza Ntanzi njengamanje emnandi kakhulu asinika yona. Sicela ke while isadlala lengoma awusendele ivoice note ku 0659337172 0659337172. Sifuna ukuzwa ungayinqeni ukucomment nje uvumelekile ukuba anonymous. Yabona abantu bona kunyakaza nje mina nginyazela ubani ngoba yabona la ngaphakathi umuntu ikhona into efuna ukukhonza efuna ukukhothama ngokwendalo yakhe. Yeah. Yikho abantu bekhoza ngesihlahla nje maye iswele into angayikhoza lithi iBhayibheli ningabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami. Yikho ke nje kubalekile ukuthi uNkulunkulu atholwe kahle ngoba abantu othatha la iTV yayikhonza ningayikhonzi ithombe ibaziweyo ningayikhothameli.
yabona nje le India ikomo yithi ni beef le South Africa uNkulunkulu le India kuyo ningabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami wayichaza uthina kuJesu sizoza kuyo ngelindanga leyo ake singene lapha na kuma kodwa ngoba la kumuntu makwayithinta wayichukuluza le yanto iyakhothama wathi ayikhonzela Ngiyela mkhulu mina Macengwane usizwe sibisi lo ngilandana yasenami mina ngicabanga ukuthi ekhweni banyama nambane kakhulukazi mawukuthi umuntu olukhulumayo iqiniso kukhona abantu la ngaphandle abangalifuni iqiniso bezokutshela nje ukuthi umkhonyana ave ehluphe zenza into eserious kanti uma ukuthi nje uhlala eqinisweni noma libaba linjalo likhuluma uyaye ungabi muhle kahle ebantwini ngiyabonga kakhulu Macengwane ninodokotela Ake ngibingelele mkhulu nawe baba Macengwane ukhuluma nonkathazo lana cha mina into engiyibonayo idala lokho ukuthi umama umamezala into enzeka la ukuthi bathathe befuna ababe besabona ukuthi umakoti senomuntu wakhe bese befuna ukumcontrola kakhulu njengalento ukuthi ekhaya kube nemali njalo hlezi uyisekhaya noma sekunomakoti akabe sabona phela ukuthi usefikile phela umuntu sekufanele ukuthi kuba uyena olawula izinto zayo indoda ugcine sekuba nengxabano ngoba le mali ebekade iya kumama cishe isamba hayi bisaya ngiyabona ukuthi athengele ukudla nezinye izinto kodwa nje kunezimali egcine zingasayi inkinga iqala lapho ke akhala le ndoda sanibonani kuyivuma FM mkhulu nawe Ngizwe mina engakusho nguanonymous engakusho nje abakhokazi banamhlanje bamaqili bazigebengu kuyenzeka uthole ukuthi umkhonyana uselobolile kodwa ulobole kambo walobola isigebengu wasilobola futhi ezigebengweni uthola ukuthi useyazi umama ukuthi nami ngahlukana vele usegile ngendodakazi yakhe izazophinda izayiza elinye futhi lilobole noma libadla imali kufende nje yabo so kuyenzeka uthola ukuthi uyamsola lo wesimama ukuthi kuney'ndlela ey'ngalungile ayihamba lo umbikela umkhwekazi abe ngasendodakazini yakhe phela yavundla esiswini sakhe unani manje so yilo nto nje ngibonayo abakhwekazi banamhlanje ngoba ayabakhwa ngibona ukuthi bengaba nomthelela vele kodwa abakhwekazi banamhlanje hayi abalungile. Alright siyakhuluma insizwa Ngizwe aziyabeka mfowethu ake siye la uyayikhumbula le Ngizwe sengusemakhaya lapho mfowethu ngizwe sengivusa usinga kuwe ngifuna ukulivusa impela lapho lapho umntaka baba Hayi memeza Ngizwe ngibona ukuthi ayikhale baphela sanibona nishani okhulumayo Ngizwe kakhulu njengamanje bafowethu ngilapha endizeni ngibhekelela khona bafowethu asambe nitophelela khona njengamanje siyakoma imani ngiyokhuluma ngiyothula the state of the nation address asiphelele bafowethu khona ayikhale ngaphela njengamanje ayikhale vele nginamashezi ayikhale bafowethu ayikhale so madoda ziyakhala no ngiya TV ziyakhala Somkhulu obheka icingwane madoda sayibheka imemeza lathi ayikhale bapha usasimene somkhulu ke
suka madoda kwakurongo yabona mfowethu kwakurongo umlando mfowethu uqophile umlando mfowethu yabona masesisho kanjani ushemeni mfowethu sesisho emakhaya seyiqopha ingoma ngawe ke manje uyiqhawe manje mfowethu kufanele sivume mfowethu usaphila nothi usilele ngomkolo yabona mfowethu uyazizwa insizwa zini ike zizohlangana kamayimayi ike manje ngicashile kunemoto ezimnyama kunemoto ezimnyama manje ukezani kwangafanele ikhiphe le nto kwangafanele ungamanyala loya muntu 086 10 10 300 086 10 10 300 086 10 10 300 086 10 10 300 singaphumi esihlokweni bafowethu sikhuluma ngokuthi yini kwenza ukuthi ugcine umamezala noma umakoti engazwani engazwani nomamezala wakhe ake ngizwe ukuthi ubani engizomthola manje ocingweni vuma sawubona Molweni mkhulu wemhlekazi kuhle kunjani Ngiyaphila mkhulu enkosi ngiyabulisa namaqongwane Yebo ya unazo-ke awuza kahle ngolayini ngumtshadisi lona Gqeberha sekuba kakuhle mhlekazi mna mkhulu ngifuna ukuthi into eyenzekayo omama bethu siyabapha imali xa siqala ukusebenza singakathathi omakoti bethu nangoku sibathathile ayiphinde edima singabaphi kodwa ke ngoku ngeke sibanike njengangolaa hlobo besibanika ngalo ngoku iba khona iyayenza ingxaki ke laa nto ngamanye amaxesha ufite uba sindikhethile kwindaba yemali indlela ababaphatha ngayo kube ngathi ngoku abalingane nabantwana babo andiyayenza ngexesha kungabikho ke ngoku ukuphathana kakuhle apha ekhaya sizwa kahle mhlekazi enkosi mkhulu nawe uvani nabantu basekhwendakho hayi sibambene kakhulu akabikho kwani uyipersonalizelana udlala ngawo mkhulu maye ufuna ukudisclosisa amagunundo ngiyabuza mhlekazi umkhaya wami wena uphi ndiseGqeberha ekhaya seBizana eBizana okay mina niseMonfrey mkhaya enkosi nifuna ukuva uba nina nisabambisane kakuhle na hayi kusekuhle kakhulu hayi futhi saya kude so Jange mkhulu mkhulu yebo baba kunjani mkhulu ngabe sewuzwile ifinkinga beyikhona nomfuka Ngizwe ndakubulisa mhlekazi ewe ngixolisa begoli eSasolburg yes bhuti ngokuzalwa ngiphuma ezansi eMonfrey mkhaya ndawo phi eMonfrey Eliyengweni mkhulu wasekhaya impela Eliyengweni ngasekhaya impela pha emhlabeni obovu uyakwazi ngakwasabambikane mandileni ukayise ke lo nanso-ke kusekhaya ngqo khaya phakathi umashi ubathuza umbane ezulu ndinguChase utenza ufakade mna mkhulu ke make siqala lapha into eyenza ngelinye ixesha ufumanisa into ukuthi umakoti abavane nomamezala lento iqala lapha ngoba if unodadewenu odade bethu bayadelela bathini ufumanisa into ukuthi njengoba babeqhele ukuthi basebenza apha phakathi kwekhaya ngathi ukufika umakoti abasafuna ukuthi abasasebenzi ukufuna ukuthi kusebenze umakoti izinto enizenzayo nomkakho uzise kumamakho zivusa nto inzondo namhla senivana senizilungisile nonkosikazi wakho awusabuyeli umxelela ukuthi sesilungisile umama ubamba kulaa nto wawuyithethile eyayenziwa umakoti erongo okanye izinto ezithi zenziwe umkakho ezifuna nina nobabini uzithathuse kumme wakho okwesithathu ngasiya kwicala lakulo mfazi ufumanisa into ukuthi umfazi ngake thatha iindaba zenu nobabini azise kumme wakhe or kutatakhe
kulapho engaziqala khona wena ngawungena ngedate kuthiwa nanku lo delelayo or nanku lo ngaphathanga kahle umntane kodwa izinto ekumele ukuthi mina nobabili njengendoda nomfazi niyazilungisa phakathi kwenu nobabili. Kunezinto eningazixelela abazali benu, kunezinto ezifuna nina noba. What if baba wena uyamshaya umakoti manje angabuya azosho ekhaya? No, ngambeka njengoba ndisithi ukuthi kunezinto ekumele ukuthi zixelele abantu abadala, kunezinto ezifuna nina kodwa ngawumbetha soweqe umthetho. Kanti mayiphuma endleleni kufanele abuyele kanjani ngoba kufanele umbethe kumfake endleleni? Umfazi akabethwa, umfazi ubethwe ekamereni nenduku yamadoda. Akabethwa ngesandla umfazi ngoba akanamandla okuzilwela. Angiyalithanda lelo gama mfowethu lisho liphinde. Bengifuna ukuzwa ukuthi uyindoda wena. Umfazi uthi ushaya kanjani, ubethwa kanjani na? Umfazi ubethwe ekamereni ngenduku, hayi ngezandla. What if ayisasebenzi bayiyona ke yami? Hayi ke umkhulu ikhona i-men's clinic. Bakhona bomkhulu, ikhona bosekhwini. Zizakunceda izinto. Ngawunolwazi kunento ebizwa ukuthi men's forum. Ngawunengxaki edibana namanye amadoda hayi mfowethu indoda mkhaya wami siyabulela kakhulu ngovalo wakho indoda let's hope ubavile abanye amadoda ubadodise kanjani uthethile mkhaya siyabulela kakhulu yava mkhaya mkhulu jange khethe let's hope usoba nawe emanzini ngoba ke weekend siyongena emanzini sithi January siyongena intempela emanzini empophomeni siyempophomeni. Mkhulu ngabe niphangela ndenza i-morning shift njengabo ndenza i-night shift nge-weekend ngabe ndenza i-morning shift mkhulu kodwa akunangxaki mkhaya iyodibana ngenye imini iyodibana akunangxaki mkhaya. Janke mkhulu wami right indoda esuka straight laphana ngasemakhaya Eliyengweni isikhathi sami sithi 4 minutes before 5 o'clock ekseni. This is Boma 103 mawuqala ukungena. This is the healing hour igama lohlelo esiba nalo njalo kusuka ngomsombuluko kuze kuyoshaya uLwesihlanu kusuka ngo4 kuze kuyoshaya 5 o'clock ekseni. Usumngane wakho umtshela ukuthi kumnandi kwiBoma 103 ngomsombuluko isuka nginongizwe ngolesibili nginongizwe ngolesithathu nginongizwe kanti ke ngolesine usuke khona usibuthi uhamba nayo umemelo ungakhohlwa ukuthi uvule nje i-radio yakho ihlali on ziningi izinto ozosizakala kuzona kulo lolu hlelo lwethu. Otherwise mina nawe asidibane kusasa. Siyabonga kakhulu kubo bonke abantu abahambile baye ekhemisi kusasa ke sobe sesithola ke ama results ukuthi ekhemisi kuhambe kanjani. Sikhumbula ukuthi sizokhipha ama voucher wethu lapho sobe siwinisa khona abantu abathenge kusuka lapha ngo2.5 kuyaphezulu. Hayi ukuthi siwinisa wonke umuntu obe nenhlanhla sizomwinisa bese siyayifaka imali. Siyacela ukuthi masikufakele imali yenza sure ukuthi uyaposta lapha ezinkundleni zethu zokuxhumana ukuthi cha balenzile iqiniso. Otherwise mina nawe siyodibana namhlanje entambama ngo7:30 yazi ke nibe live ku Facebook sizobe sihlola ngo7:30 ntambama kuziyakhala impela lapha ku Facebook. Ungakhohlwa kuyikhemisi kaKhehlelezi futhi awuqala umngane wakho uTegoli siyatheleka ngomhla ka20 kuFebruary siyovula ibranch lapha ye-MMI Miracle Ministry International ibandla lethu lapha elikafaya kanti nezayoni zizobe zikhona. Siyanxusa yonke indawo sithi sicela nizohlanganyela kanye nathi. uNkulunkulu emuhle siyanithanda lithi iBhayibheli kuhle ukubona abantwana bakaba uNkulunkulu behlangene bemoya munye kufana namamphutha ehle emadevini kaAaron. Ngiyamthanda ke umuntu oyithanda inkosi kodwa uthi mawuyithanda inkosi usithande nesintu sakho ngoba kumina usuke umuntu oyiphakamisayo uma uzothanda inkosi kodwa ukhohlwe izimpande zakho your roots ukuthi kahle uphumaphi wena la imvelaphi yakho lapho ephuma khona. Asiyithandeni inkosi kodwa ungasikhohlwa isintu sakho. Mina nje Khehlelezi lo yena ngenxa yokuthi ngikuhlonipha isintu sami. Lithi iBhayibheli ekupheleni konyaka omunye nomunye wahamba wayezweni lakubo kuzayobalwa kanye nomndeni wakhe. Akufuneka abantu abangagoduki babuye bayoshisa impepho babuyele ekhaya. Kunabantu asebephila la eThekwini abasagoduki sebahlala la eThekwini nje njalo ngoDisemba kufanele omunye nomunye ahamba ezweni lakubo ayoshisa impepho ayokhothwa idlozi lakubo. Futhi ungakhohlwa ukuthi usebenzise izinto zangakini noma zemvelaphi yakho. Omunye usesaba nokungena ekhemisi ngoba sekushunyayele lelizwi lokuthi hayi ningazisebenzisa izinto zesintu ngoba buthakathi lutho bafowethu kudala
kudala if wena uthi isinto asikho if wena uthi wena isinto asikho pho why unesibongo ngoba isibongo sihamba nomlando umlando wokhokho bakho nezithakazelo zakho wena mawuthi wena impela asikho isintu mina ngisifuna isintu pho indaba unesibongo ngoba mawumfoka Ndlovu sithi mawugiya lithi awuNdlovu katsheni buya benyathi sikuthathela kuphi ezibongweni nama ezimpandeni zakini so wena kholwa kodwa impela ukade mina nawe siyodibana kusasa siyabonga